Awusikhulekile bogogo, sikhulekile makhehla, siyakhuleka makhehla amadala, siyakhuleka nakwizalukwazi, siyakhuleka Magumba Manomhlaba. Sinibingelele sinamukele kubo bonke abathandi bekhasi lanogada nabaqalayo ukungena kuleli khasi, siyabamukela. Balike baphinde basubscribe, bashare information ukuze lolu lwazi lisabalale Magumba Manomhlaba. Namhlanje-ke angifundisi noma ayikho induku esizofundisana ngayo, kodwa sizochazelana ngensizi enginazo lapha ekhaya ngoba kunabantu abanokungihlupha beshawa ilezi zifo engizoyibala ezikwazi ukuthi zilashwe lensizi. Okay, lezi nsizi ezama ukuhlukana kwazo zihlukene kabili, kodwa indlela ey'gaywe ngayo zigaywe ngendlela ethi ayifane. Inhloso kuwukushaya izifo ezingamahlala khona noma izifo zonke. Yebo, singelaphe zonke izifo ngomuntu owodwa, kodwa lezi induku ey'hlanganiswe la zisuke zizoyithiba noma zizoyidambisa uma ukuthi aziyiqedanga, ngoba akufanele sigarante sithi 100% sure because la akurana ama-experiment la. Umuthi lo esikhuluma ngawo yinto esebenza emfihlakalweni, so asikwazi ukuba no-100% sure. Asifuni ukuthi sikhohlise abantu ezweni, kodwa iy'nsizi ngendlela ezithakwe ngayo ziyasebenza, zibasizile futhi abantu zabalapha ezifweni ey'thile. Nawe ungakwazi ukuthi usizakale kuzo lezi nsizi. Ake siqale sichaze-ke lezi nsizi zethu ngoba zihlukene kabili imikhakha emibili. Insizi number 1 le nsizi-ke idila nabantu abanezibhobo ikakhulu. Ngangigxile kakhulu ukuze ibhobo umzimba obuhlungu, iqolo elibuhlungu, fana nalabantu okuthiwa banqanyukelwa amaqolo, uzwa ngathi kunembobo la iqolo noma kunezinto ezigwazayo. Le nsizi isebenza lowo msebenzi lo. Uma uyisebenzisa le nsizi uyaye uyibilise nommese bese ugoqoza ngawo lo mmese bese ukhuluma bese uyiphuza le nsizi le noma uyikhothe echopheni likammese. Kodwa ngiprefer ukuthi umuntu ayibilise so that izoba nesiqi, isebenze ngendlela okuyiyona. Le nsizi-ke ihlukile le ibomvu uma uyivula phakathi. Uma uyivula phakathi ibomvu, ungazi noma kuzobonakala yini. Sizama ukusondela. Insizi ebomvu-ke le, uma ngizokwenzela yona ngikwenzela ngo-200 le. U-200 bese kuba imali yokuposa. Iyona nsizi ethe ukubiza kangcono kunalena enye ngoba lena idila neminye imikhakha and ihlelele ezinye izinto. Lana-ke bakwethu kuthakwe kakhulu, hhayi kancane, kuthakwe kakhulu. Cishe iy'hlahla eziza la ko-8 zikhona. Angeke ngizibalule zonke ngoba uma ngathiwa siyayibala kungashona ilanga. Kungashona ilanga mkhulu uma ngathiwa siyayibala. Kuphinde kuzoba khona insizi yethu enye esebenza kakhulu kubantu abanemeqo, amalumbo, izinduku lezi zokuthunyelwa ezenza ukuthi kube buhlungu emzimbeni, imibhulelo. Iyayishaya-ke le nsizi le. Le kade ngikhuluma ngayo insizi yami engiyithembe kakhulu ngisho kulabantu abaphathwa yikhanda. Uma umuntu ohlushwa yikhanda elingapheli, le nsizi iwu-number 1. Ngisho ngathiwa uhlushwa isilungulela, le nsizi iwu-number 1 because kunabantu abahlushwa isilungulela esingapheli. Le nsizi iyasiza kakhulu ukuthi iqede leso silungulela. Noma umuntu oqunjelwayo, le nsizi isebenza kakhulu even if uphethwe yisisu, because le nsizi ngendlela ethakwe ngayo njengoba ngisho iy'nhlanganisela yey'hlahla ngingayibiza ngozifo zonke. Kodwa kunezifo ungatholi ukuthi kunzima ukuthi yishaye ngenxa yezizathu because umuthi lona esikhuluma ngawo usebenza emfihlakalweni, kanti nezifo ezisemzimbeni kumuntu ziyeshiyana, ziyehlukana, nokungena kwazo kuyehlukana. Siphinde size kwinsizi yethu number 2. Nansi le nsizi le, umagoqa-ke lo. Umagoqa-ke lo. Imnyama-ke le. Lana-ke sishaya amalumbu, sishaya imithwebulo, sishaya imeqo, sishaya lezi induku okuthiwa zibucayi zithunyelwa ngabantu uma ngabe wabekelwa umuntu induku emsebenzini noma wakubekela endleleni la uhamba khona. Siyayishaya-ke ngale nsizi le. Le nsizi indlela esebenza ngayo, uyakwazi ukuyishaya nobisi, uyakwazi futhi ukuyikhotha.
Njengoba isuke ishawa nobisi, inhloso kusuke ukuthi ingene ijule egazini noma emzimbeni kuwena ikhuculule, ngoba ubisi lingumakhuculula lisuke lizoyinikeza amandla nayo ukuthi ikhuculule ngendlela esifisa ngayo. Ngithemba ukuthi abantu bangizwa kahle. Uma ufuna kule nsizi-ke bantwana bakwethu, iba u-400 le ngizokuhlabela izinto zokuthi ukhothe. Niyakwazi ukuthi nikhothe ekhaya, ney'ngane ziyakwazi ukukhotha, akunankinga, akuyona insizi eyingozi kodwa iboshelwe kakhulu. Inezilwane ezithile, izisu, amathambo, izinto ey'ningi ezishiyanayo, iy'nyawo zey'lwane ey'thile, kuningi kuyashiyana, namakhambi athile akwazi ukwelula izifo ezahlukene emzimbeni kumuntu. So uma wukuthi wena unalezi zifo engiyibalulile la noma engiyibalile, ngithinte ngikulokhuzele lezi nsizi lezi, ngiyakwazi ukukubhanqela zona. Uma ngizokubhanqela zona ngiyenze ibe insizi eyi-1 bese ngikunikeza i-instruction yokuyisebenzisa isibhanqiwe. Ngakwenzela-ke lapho uma isibhanqiwe siyenze ibe u-500, bese silokhuzana sifaka imali yelokhuzana yokuposa uma wukuthi umuntu ongakwazi ukufika la ekhaya, siyenza ibe u-500 siyibhanqe, cause bengishilo ngathi iwu-400 iyodwa le emnyama, but mase siyibhanqa singakwenzela ngo-500 bese kuba imali yokuposa. But especially lento ngizoyenza as special for abantu asebengisaphothile bengilandela ekhasini lami, cause nginokholelwa ukuthi wonke umuntu olandela ikhasi lami lowo muntu uyingxenye ye-support noma uyingxenye yomndeni lapha ekhaya. Le nsizi i-specially ngidedelela wonke umuntu oyidingayo lapha ekhaya, uyayithola bakwethu. You snooze you lose bantwana bakwethu. Ethongweni asikho isikhathi sokulala, asikho isikhathi sokulala bafowethu. Asiphile isizwe, umkhulu nogada lo, akekho omunye. Uma ukhona umuntu ozibiza umkhulu nogada unikhohlisa ngegama lami, nazi ukuthi akumina lowo, ngoba mina kuwumuntu othe ukuhluka futhi ngimele isigaba sami ngedwa, akekho omunye onesigaba sami. Nangendlela engenza ngayo izinto ihlukile, indlela engichaza ngayo izinto ihlukile. Mina angifuni imali kubantu, ngenza ngendlela yami. So uma ukhona abantu abakufuna imali, ababhizi bekupressa eduze bekufakele i-pressure, akuyi umkhulu nogada lo. So abantu ababe careful please, babe careful. Umkhulu nogada utholakala ku-WhatsApp, if ungifonela uzongithola, but akuyona indlela engithokozelayo ukuthi sixhumane. Ngithanda ukuthi sixhumane ku-WhatsApp because nginenkinga yokukhuluma nefoni, angazi nginganichazela kanjani, kodwa angikwazi nje ukukhuluma nefoni kahle kahle, singayibeka kanjalo lento le. Ngaphandle komosha isikhathi bantwana bekhehla, asidibane evidweni elandelayo uma sithola ithuba sibone ukuthi sifundisana ngani noma sikhulisana ngani.